mnandi izolo busuku. Nindaba ucabanga ngani? Unayo eminye imicabango ngase? Yini wenza uzijathe neminye imicabango? Ngila ngihleka khona. Kuyazwakala. Ngoba njengoba ngumayo mina manje angeke ngisakudedela. Ezinye zezinto nje zingihambela kahle empilweni yami kwamanje. Indaba akuhambeni kahle emsebenzini? Umfana uphinda lona uphunyuka bamphethe. Akafuni ukukhuluma. Simbambela mncane khona kodwa akafuni ukukhipha le nsizwa sakantanzi. Pho manje kusho ukuthini bengakhulumi? Chaza ukuthi bazovele baphunyuke nje kanjalo. Ngeke kwenzeke lokho. Lensuku nje ezimbalwa lapha esitokisini. Uzogcina khulumile. Ngiqhanye ngakho manje. Kugula? Kwenzenjani? Kuthi ngiphuphe. Ngiphuphe ngathi uma wakho ube ngikhombe esibhamu esiswini. Ngathuka. Sawa, wosa. Sawa. Ngiyakubulisa, wosana, wosana. Believe isithando sami iphupheliwe. Ngiyakuyamsela. Ngingazi ukuthi la kuyangizona. Kodwa kusho khulu kumina ukuthi ugogo ingane yethu. Akuzondi. Ngiyazi ukuthi wena noma wakho niyathandana kakhulu. Wenza yonke into asuka efuna. Yasaba ukuthi mhlawumbe ushintshe umqondo. Zami, ngicabanga lapha ngindawo mina. Yimi nawe unaphakade. Ngiyathembisa. Thembisa. Mokizayo. Ngiyathembisa. Sinapho ngikudokotela.